Babukela emakhaya sinibingelele igama uDlozi wakumsibi iKhondo TV. Namhlanje ke sila eVervadeni Guest House la ke khona kunomcimbi khona weVumbuka Trust benza ke ama award namhlanje. Kodwa nje ukhona usisi la uzozethula nje ebese sitshela ukuthi ke namhlanje bebezonzana siswamisa ubona siyakubingelela kuMkhondo TV. Sanibona uMkhondo TV nakubabukeli. Namhlanje lesibisilana kumnandi kuhle siyibona nemisebenzi yenu. Kodwa nje hamba bangasethi namhlanje benizokwenzani la? Okay, namhlanje bekunomcimbi wethu weVumbuka Trust. We have an annual event weVumbuka Trust la esisuke sethula khona wonke ama projects ebesiwafandile kulonyaka kusukela ngoMay 2024 kuze kube uyimanje kuyiMarch 2025. So lo mcimbi lona sokhombisa nje umphakathi ukuthi yini esiyenzile siVumbuka Trust. So ngizwile ukukhuluma futhi nangama awards. Ama awards ke kunama initiatives siwenzayo emphakathini, especially nezikole. Izikole siyayikhuthaza ukuthi zikwazi ukuthi zifunde imisebenzi yezandla. More especially i-gardening. I-gardening ke sina siyicompany ke iVumbuka Trust sisanda kakhulu because iVumbuka Trust kahle i-foundwe i-company TWK. Lo company leyo okuyiyona ekhuthaza kakhulu indaba ye-agriculture. So we wanted to do something that was going to give back to the community but still keeping the core business of agriculture kule initiative. So bekunezikole ke beziparticipate ezu-30 as around uMkhondo. Ebezenza ingadi zazo sasinika amathuluzi sayinika izithombo ukuthi sikwazi ukuyotshala besimonitor ke le project step by step abantwana betshala benisela kuze kufike isikhathi ukuthi bevune. So sakulapho ke sakhetha ngeinteraction yabantwana ke engadini ukuthi bebesebenza kangakanani. Sakwazi ukuthola ke iwinner yethu then sakwazi ukuthi sibanikeze ama vouchers abazokwazi ukwaspenda eTWK or ama branches aseTWK. So we selected those winners, abantwana bajabulile and so umcimbi wethu kusuka kulokho ukuthi sikwazi ukukhombisa umphakathi ukuthi senzeni siphinde sibanika ama awards abantu abasebenze kahle. Cha kuyezwakala siswami sibonge kakhulu ngemisebenzi enenzayo. Speaking of giving back to the community siyazi ukuthi TWK inendawo eziningi namabhizinisi amaningi ewenzayo eMkhondo ibise ke ikwazi ukuthi futhi ke ibisele emphakathini la esebenzela khona. Mhlawumbe nje kuma companies amaningi mhlawumbe kubaluleke ngani ukubisela emphakathini nanokuthi ke mhlawumbe ukunqenqa nje amanye business outside of mhlawumbe iTWK ngiyazi baningi amanye amabhizinisi akhona ukuthi ke madoda kubalekile sibisele emphakathini. Mawuthinda lo phuzu ngiyajabula kakhulu ngoba kahle amabhizinisi akhona nje endaweni awayilutho ngaphandle komphakathi ngoba phela icompany nekhampani isuke ine product noma iservice eyirenderishayo ukuthi umphakathi. So ufanele ubuye uzobonga lo mphakathi okusupportayo owenza ukuthi ibhizinisi lakho lingawi. So ufanele ubheke ukuthi yini indlela engawubonga ngayo umphakathi. Bekhona into engiyenzela khona ukuze beqhubeke phela beba amakhasimende akho. Bekwazi ukuqhubeka futhi nibe nobudlalo nobuhle emphakathini. Nanokuthi nezingane ezikhulayo ke emphakathini zibone ukuthi kahle ukufunda nokwenza izinto kahle kungagcina nabo bekufake kuleyo mabhizinisi noma kuleyo mphakathi. It's just an initiative ukuthi umphakathi ubone ukuthi kahle siyadingana. Mhlambe base siqhubela phambili nje sitheke lapha ukuthi mhlambe niyazi ukuthi kukoba khona ama rumor lana ukuthi iVumbuka Trust ayifund ibusiness noma iproject engaphathelene nezolimo. Mhlambe lapho ngabe iqinisa kangakanani kodwa mhlambe sokuzochazela ukuthi nifunda abantu abanjani ama business anjani. Hayi ke kulawo ma rumors lawo cha akusiliqiniso siyafunda abalimi kodwa siyafunda futhi namanye amabhizinisi nje uma ungase ulandele kahle yikho sikhuthaza ukuthi nize kulama event nibone khona amakhawashi khona abantu ababhakayo khona abantu nje even ama laundry abantu abenza ubuhlalo not just agriculture kuphela siyafunda nje all the spaces except for izinto ezidila nezinto njengezidakamizwa utshwala nani asikhuthaza ukufunda lokho. Lelo business alinayo inkinga kodwa umuntu akazenzele yena because iTWK neVumbuka Trust kufanele ibe ne-image right ekwazi ukubukeka kuyona emphakathini. So indaba yotshwala ama drugs nani cha asikufandi lokho. Mhlawumbe nje icriteria yenu yayithini? Kufanele ube registered, kufanele ube usaqala, kufanele ube neminyaka emingaka, kufanele ube ne-business account angazi mhlawumbe niyentini ngibheka ini. Noma ke ungekho registered siyakukhuthaza ukuthi ngokuhamba kwesikhathi ugcine uregistered ngoba sike sinikeze ngisho khona abanye thola ukuthi asibafandi ngemali but sibafande ngama trainings ukuthi ukwazi ukuthi uthuthukise nawe sikusiza uregister ngisho ukuthi uregister koSIDA noma ukwazi ukuba necompany yakho siyakukhuthaza lokho kodwa ke icriteria yethu njengamanje ayidingi ukuthi uzube na i-company documents even though application form kuyasho ukuthi awube nayo company document but asikulimit unga-applya
and then mase usungaphakathi then sesiyakululeka ke manje ukuthi ukwazi ukuthi ugcine ulivulele yakhe ikhampani ukuze nawe uzokwazi phela ukutrade ngendlela eright nendawo ezihloniphekile uyabona. Cha sizwakala mhlambe nje ke uma ngabe mhlambe nje sizwile ukuthi nivulile namhlanje abantu nizobanikeza lama forms ukuthi ba apply iyayithatha isikhathi singakanani mhlambe le kuzoneni ukuthi ivale nanokuthi mhlambe selivalileke ukuthi bese seniyabuya ngizothi ke wezani ke sesinibakhethe sibakhethayo ama interviews into kanjalo ke ihamba kanjani lapho lo process? Njengoba sisivulile ke namhlanje umhla ka-18 March sizovula i-application window izoshaya umhla ka-18 April futhi sinenyanga yonke nje laba sizobe simukela khona ama-applications ama-applications ethu ayatholakala e-TWK e-reception amanye sizowabeka ema-hardware and amanye singakwazi ukuthi siwafake ku-website yethu uyi-download ngiyazi ukuthi leminyakeni edlule besingakwenzi ukuthi ngoba i-website yethu bingekho up to date but njengamanje soyifaka ukwazi uku-download i-form but i-cut off date mhla ka-18 April fanele konke ama-application form esengenile ngaphakathi kuthini. Emva kwalokho ke sizobe sesiba nohlelo lokuhlunga ke manje kulama application ngoba kuyenzeka ukuthi abanye befaka ama applications angabhalwe lutho. Sike sikhuthaze ukuthi uma ukuthi awazi ukuthi fanele kubhale yini ungaphumi e-ofisini ungachazelekanga. Uhlale singakwazi ukuhlala phansi nawe sikuchazele kahle sikusize futhi ukugcwalisa iform. Kodwa ke futhi enye into ebalekile ke ukuthi into ozoyi-applyela kube into osuyiqalile fund amabhizinisi angakaqali ukuthi umuntu usayocabanga ukuthi ufisa ukwenza ini fanele kufike uvele into yakho usuyiqalile sokwazi nawe ukuthi sikhuphuke kanye nawe. Cha kuyezwakala mama mhlawumbe nje ke sesiphetha mhlawumbe amazwi ongabhekisa abantweni kwasemkhondo nivumbuka trust ni TWK ukuzibongela nje ukuthi ngibona ngathi nisaphethene kahle ngoba ngeke nize nibaxhasa abantu uma mhlawumbe bekunizimbe ezikhona kodwa nje ukuzibongela ukuthi cha sa trader emphakathini semkhondo asiqhubeke nisiphathene kahle. Hayi siyabonga kakhulu nje ukuthi abantu sebeyayazi manje Vumbuka Trust kodwa kulabo abangakayazi Nkosi yami siyacela ukuthi nibuze noma uzwile njena kubantu noma uzwe kuphi uze ofisini lethu sivulelekile uze uzo-applya and siyabonga ukuthi bakhona bayakwenza lokho abantu siyacela nje ukuthi ama-beneficiaries ethu akhululeke iVumbuka Trust ivuleleke wonke umuntu akhululeke applye thina nje siwumnyango okhona and ofisayo ukusiza umphakathi asikwazi ukufinyelela kuwo wonke umuntu kodwa siyacela ukuthi abantu beze kuthina ngoba sikwazi ukuphuma iminyango yonke siyingene kodwa abantu beze kithi thina sobanika information and abantu bogcine befandiwe uma ungafandwanga kulokho ungadikibali khuthala uphinde uapply futhi and uzoyigcina uyitholile ifunding. Sesiphetha nje mama siphinde sibakhumbuze ukuthi sikhuluma nobani konje neposition okuyona. Ukhuluma noKanongalo wakachongo umama Chongo wakhona la eMkhondo iposition yami mina oheada iVumbuka Trust ngi-Enterprise Development Officer yeVumbuka Trust. So imina nje oxhumana nami bakhona ke ngisebenzisana nabo ongathi mhlawumbe uma ungangitholanga mina ngibhizi uxhumane nabo kodwa ke sizogcina nami ngixhumenile nawe ngifinyelelile nje kuwena. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga. Thank you.